Ukubethela ukuqiniswa kwabantu la ekhaya kuphinde kuqinisa inhlabathi yaleli igceke la ekhaya. Obekhona umuntu onjengoNkulumbane. Mina ngineyindlela ezihlukahlukene zokubethela. Ngiyabethela ngomuthi. Bangizwa? Yebo mkhulu. Ngiyabethela ngomuthi, ngiyabethela ngiyilwane emzini womuntu. Emzini. Khehla nako. Uma kubethelwa kuyaye kutshelwe idalwa zala ekhaya ukuthi ayithathe umuthi ophethwe inyanga zisebenzisane kanye nawo. Kuyabethelwa la. Khehla lami ekubetheleni ngento enjengenja. Inja siyazi ukuthi ayizwani nesitha. Ayizwani nomuntu ongalona igazi la ekhaya. Ihlezi izomkhonkotha. Inja inikezwe isiyalo ngesimanga samabutho noma sezizwe noma seyimpande eyithile. Kunikezwe impande isiyalo. Ebese kubulawa inje bese iyavuswa iba umoya. Sikubingelele sikwamukele mbukeli wensika yesizwe TV1. Namhlanje ke njengoba nihlezi nazi ukuthi siyahamba siyantanta ahleli ndawonye siyanihambela sinifunele information enidingayo noma ke sinilethele ke lokhu enizele khona la kwi channel. Namhlanje siphumile silapha endaweni yaseLindelani. Siyokhuluma ngento esake sakhuluma ngayo kakhulu sikhuluma kwi video edlule saze sathi cha le iyolinda udokotela ozofika ehlale phansi nathi eyixoxe noma eyichaze ngolwazi ke manje selikhuluma ngoba yayichazwa intatheli ngalesasikhathi. Sikhuluma ngokubethela, mesikhuluma ngokubethela sasikhuluma ngokubethela lokhu kokubethela ngesilwane noma ukubethela ngento esakinja noma sakusilwane noma sakuspoliyane. Kodwa ngathi noma kwathiwa kwi video kuyofika udokotela ezoyichaza lento ukuthi kahle kahle iyini yenziwa kanjani mase yenziwe meyihlupha ikhishwa kanjani ngoba bakhala abantu bathi lento bayifuna. Abaningi bathi bayifuna kodwa udokotela uzosichazela yena ngokwakhe ukuthi ke uma usuyifuna ke lento la esigodlweni sadokotela uyithola kanjani. Mase ikuhlupha futhi mokuthi iyahlupha lo uzoyithola wena ikhishwa kanjani noma ukukhona wayithola la uthola khona uzoyikhipha kanjani la kudokotela. Dokotela sikubingelele sikuphi ithuba lokuthi ubingelele ababukeli bensika yesizwe TV1. Emakhosini siyabingelela uNkulumbane okhulumayo. uNkulumbane okhulumayo wakaNkwanyana emaNkwanyaneni. Mkhulu sike saxoxa la nababukeli noma ke sike senza ivideo previously endala sikhuluma ngokubethela. Umkhulume ngakancane nje ukuchaza ukubethela kukodwa ukuthi usuku umuntu enzani thiwa yini kahle kahle ukubethela. Emakhosini ebantwini abafuna ulwazi nasebantwini abafuna usizo naseinyangeni nje zonke eziyayicobelele kwezinye inyanga mkhulu ngoba khona umuntu onganayo iclue ukuthi yini ukubethela. Futhi akaze abethela kube khona umuzi osukhandiwe noma oswakhiwe akaze kwabethelwa kuwona. Kube khona umuzi oseke kwabethelwa kiwo. Ngifuna ukukhuluma ke la. Into yokubethela ikhona iyaphila. Yebo. Into yokubethela ikhona iyaphila. Kuhlukahlukene ukubethela. Ukubethela ukuqiniswa kwekhaya nabantu abasegcekeni. Ukuqiniswa kwegceke nabantu abasegcekeni. Cool. Uma kubethelwa kuyaye kutshelwe idalwa zala ekhaya ukuthi ayithathe umuthi ophethwe inyanga zisebenzisane kanye nawo. Kuyabethelwa ke lapho. Ukubethela ukuqiniswa kwabantu la ekhaya kuphinde kuqinisa inhlabathi yaleli igceke la ekhaya. Ukubethela lokho omunye umuntu lapha ekhaya mhlawumbe unenye indlela yolwazi lokubethela. Kodwa lolu lukaNkulumbane ilona lolu mina engilazi ukuthi ukubethela sisuke sazi ukuthi siphuma nesikhwama la ekhaya noma nemithi ezofika igeza abantu lapha ekhaya
ifika ichela abantu lapha ekhaya, kuchela igceke la kuloya muzi, liklinwe ngendlela okuklinwa ngayo ngemithi, sisuke siyoklina igceke, siphinde siqede ukuliklina, silifake imithi ezogada igceke ukuthi imimoya emibi ayingadlaleli kuleli ikhaya esisuke silibethela. Yikho lokho kubethela. Ebese ukubethela kuyahluka. Yebo mkhulu. Kuneyindlela ezihlukahlukene zokubethela. Kube khona umuntu othi mayebethela yena ubethela ngezizwe, abethele ngamabutho, abethele ngezilwane. Okuwukuthi izizwe amabutho vele kusuke kuyizilwane lezo. Kube khona umuntu onjengoNkulunkulumbane. Mina ngineyindlela ezihlukahlukene zokubethela. Ngiyabethela ngomuthi. Bayangizwa? Yebo mkhulu. Ngiyabethela ngomuthi, ngiyabethela ngezilwane emzini womuntu. Emzini womuntu. Khehla lami. Mkhulu, siyasikhuluma ngempela ngayo impela le ndaba yokubethela ngizilwane. Sikhuluma ke lapha noma sasikhuluma ngoba ngiye ngenzwe ngathi impela ngandlebenye ukuthi isilwane esisetshenziswa ngezinye izikhathi yizo lezi ezomoya mhlawumbe ezingekho njengemabutho mhlawumbe, kodwa kwakhona lo qhamuka ngokuthi kukhona into okwazi ukuthi ubethele ngento esuka imfuyo egcekeni, so wafuya lento uyifuya isikhashanyana mase kuthiwa ngazi process yokubethela ngento engathi iyisilwane esiphilayo noma inja egcina ibulawa noma ithwetshule ukuzibethe egcekeni. Kusuke kwenzakala lapho mkhulu uma uyazi lo process. Khehla lami ekubetheleni ngento enjengenja. Inja siyazi ukuthi ayizwani nesitha. Mkhulu. Ayizwani nomuntu ongalona igazi lala ekhaya, ihlezi izomkhonkotha. Inja inikezwe isiyalo ngesimanga samabutho noma sezizwe noma seyimpande ezithile. Kunikezwe impande isiyalo. Ebese kubulawa inje bese yavuswa iba umoya. Ozolwisana nayo yonke into ezingela leli khaya noma efuna ukufaka inkinga kuleli khaya. Lapho ke sisuke sibethela ngesilwane egcekeni. Inhle leyanto. Ngoba noma ngabe kuthiwa isigebengu siyeza sizokweba ekhaya egcekeni, siyasibone inja noma izinja. Ngoba lento sisuke sesiyivusile, abayibona abantu bala ekhaya, kodwa uyedwa umuntu wala ekhaya usuke eyibonile, osuke ethe ufuna kubethelwe la ekhaya, uyakwazi ukuyibona. Ebese lo moya ngoba siwuvusile sikwazi ukuthi siukhande ngendlela ukuthi umuntu oyisitha la ekhaya mangabe khona into azoyenza akakhonkothe ilenje imhubhi imlume. Mkhulu. Kuyenzeka omunye imlume inja mayimlume umuntu imlume imbambe. Omunye somfika ehleli lapho lekho kwan elokho ngazi ukuthi khona into ayibona siyazi ngithina la ekhaya sibethele ngayo. Ngibethele ngayo. Ebese emva kwalapho inhle leyanto. Kodwa futhi inhle inendlela yakhona esizothi imbi. Ebese lento siyayisebenzisa ngendlela yokuthi sinikeze isiyalo sokuthi wena njengoba sikubeka la ekhaya uzosebenza umuga wakho ngaka. Ine process nesikhathi. Kodwa ayinaso isikhathi. Ayinaso isikhathi. Cool. Sisuke sibethelile sayivusa sayitshela ukuthi nje wena la ekhaya uphilela ukuthi uzogada la ekhaya. Uzogada. Inja vele idalela ukuthi igada umuzi. Yebo. Ngoba umuzi uyakwazi ukuthi nihambe niushiye nishiye izinja zisale igadi izinja kungangena umuntu egcekeni. Sengikhuluma ngento umuntu ayaziyo practical noma physical. Inja vele egcekeni ihlezi igadile, nithi nilele inja ibigadile egcekeni, nizizwe ikhonkothe ebusuku izinja, nizizwe ishaya umkhulungwane izinja ebusuku. Kodwa into yokubethela ngenja inhle, kodwa futhi nabo ububi bayo. Mkhulu. Mhlambe uma mkhulu ngingabuza ake nje asibuyele ka practical na physical nje like inja angithi iyaphakelwa ekhaya. Khehla. Idla khona ekhaya. Khehla. Lokhu kosuke sesekwenziwe ke manje ikhona usiko la khona lokuthi kunento elidlayo noma eliphakelwa khona njengoba sekuyinto esiyakhiwe yabethwa legceke isiwumoya manje. Ayikho into mhlawumbe engathiwa ibuye idinge eyidlayo ngoba phela iphakelwa la egcekeni. Uma kubethelwe ngenje egcekeni Mkhulu. Izilwane zenja ziyathanda ukuthi kosiwe egcekeni. Yebo mkhulu.
ubona ubaba la ekhaya hlale ose uyose egcekeni kube khona nje inyama azoyilahla phansi ngamabomu uyazi yena yini uthini yenza thayekeni lo nyama lingayithatha uyazi yena kusuke kuyini angithi nje uma iphakelo kukambalwa ukuthi nje iphakelwa abantu abawu10 egcekeni mkhulu inja kodwa isikhathi esiningi yayiphakela umuntu oyedwa egcekeni uba yedwa iphakelayo isikhathi esiningi mkhulu njengoba iphakelwa umuntu oyedwa egcekeni physically ngikhuluma ngento umuntu asuke eyibona owazi ukuthi umuntu no inja yami le uyena oyiphakelayo ngoba uyena oyinakayo na kanjalo ke kule nto yokubethela ngeke iphinde futhi kusuke ku eyedwa umuntu osuke ethatha isinqumo sokuthi lenja kufanele kubethelwe ngaye egcekeni futhi uyena futhi osukazi ukuthi lenja kufanele ithole iqatha njalo makukuthi siyosala ekhaya egcekeni mkhulu uyangizwa ngiyawuzwa ebese kuba nobubi bakhona ake nginginike ithuba ukukhuluma hayi nami ngiyakubona impela ngoba ngiyayibuka le ndaba ukuthi mekuthiwa inja ke njengoba ihlala egcekeni inomuntu oyedwa uyibambayo ngisho kuthiwa nje iphukile uyena kuphela ngazi ukuyilulitha ngoba inja ngisho kuthiwa iyanazi iyaniluma elimele kudinga kube khona loyo emaziyo emzwayo yes so nalami engiyicabanga ke asike sithi nangi nayo lenja yami noma isilwane sami esifakiwe ake kuthiwa ngiyashona ke emhlabeni nayi intamisele labaze ekhaya akekho umuntu owazi ukuthi iyaphakelwa kwenzakalani ke mase kunjalo mkhulu ngicathi ibona kububi bakhona noma mhlambe wabukho mhlambe bakhona yini mase ngekho ke manje umnini wento ke manje oyenza igcina angithi isilwane silalela umnikazi waso yebo mkhulu njengoba silalela umnikazi waso isilwane isikhathi esiningi silalela umnikazi waso isilwane kakhulu uma into ingasekho ke empilweni isiko lakamoya iba nolaka okudlula isaphila yebo ake ngikhuluma idlozi uma kade linomona umuntu mayekade enomona ephila uba nomona omkhulu mayengasekho amandla abamaningi kakhulu umuntu mayesekwele kamoya ngoba usuke engasalawuleki mayithe ufuna umsebenzi usuke efuna umsebenzi mayithe uzoginqa imoto la ekhaya egcikeni uzoyiginqa futhi izophela ngoba ulaka lisuke seluluningi ngelana ke la inkhona ngela yebo mkhulu la inkhona ekuthenini inja uma inja umnikazi wayo sengasekho lo bekade ilawula ikweli kamoya kubethelwe ngayo la egcekeni ikhona into ethi lenje yakwazi ukuphenduka ibe yisilwane la egcekeni sekuyona isitha segceke manje ibe yisitha segceke angithi akekho umuntu oyiphakelayo uyangizwa ngiyawuzwa mkhulu akekho umuntu oyiphakelayo inja kunesikhathi sokuthi iphinge nakweli kamoya iyakwazi futhi ukuthi ihambe iyophinga ake sithi ke sibethele ngenje eyinsikazi iyakwazi ngisho isingale ukuhamba iyophinga iyakwazi ingakho phela noma umuntu ephila yebo mkhulu uma njengoba ngingenwa amakhehla ngizothatha isangoma esinezalikazi ingakho kuyakuthiwa kuhlanganiswa imimoya uyangizwa ngiyakuzwa kusuke kuhlanganiswa imimoya ukuthi lawa ikhehla lami nesalikazi salo njengoba bengekho bekwelika moya abashadiswe bona bobabili kwelika moya nathi bese siyashadiswa ngokwasenyameni uyangizwa ngiyakuzwa ngoba thina singahlangana kwelenyama masihlangana kwelenyama into eyenzakala kuzojabula thina sisenyameni laba bakamoya abatsheliwe ngathi lo uzobona ngathi lo attack ingane yami nalo uzobona ngathi lo attack ingane yami bese lemimoya iyalo ebese lemimoya izokapa ke la kuthina abaphila bese kukhandeka ingxabano mkhulu nezinja ke ngokunjalo noma nokubethela kwenja kokunjalo kuba nento kanjalo ukuthi lo uzolandelwa abadlwane bakhe labadlwane bazofuna ukudla ebese bedla kulabantu abaphila la emhlabeni ebese kusuka lapho ke into eyisilwane ekhaya egcekeni ethi umuntu lokwashona ubaba la ekhaya izinto ayilungi azilungi ilokwashona uma la ekhaya izinto ayilungi
sesiphupha silala nezilwane. Futhi le hantsha ngoba isuke isinamandla. Khumbula phela isuke ivusiwe ngemimoya yemithi ethile. Iyakwazi ukuba imfakabili iphenduke ibe umuntu. At the same time inje. Uphuphulala nomuntu uzophuphulala ngisho nanobaba wakho uphuphulala nobhuti wakho ngoba ithatha image yomuntu omaziyo. Wala igcikini. Noma ithatha image yomuntu emaziyo omakhelwa sondelene yena. Lo kodwa usuke sondelene nawe. Noma lo osukumazi ngokwamehlo. So ukubethela ngenja kuhle. Kodwa futhi kunobubi bakho ekuhambeni kwesikhathi. Asithi emkhulu siyazama ke ukuyigwema le ndaba. Uyakwazi yini ukuthi mase ubona njengobaba ukuthi cha nakho ngathi isikhathi siyangishaya noma ngiyafisa ukuthi la ekhaya lento ngithi bengihamba mina iqhubeke iphile. Uyakwazi ukuthi uyidlulisele komuntu omndeni mhlawumbe ngithi mfana la ekhaya kunento kanje. Ngihamba noma ngibona kwenza kanje ulindele ukuthi enza kanje. Iyakwazi lento ukuyehlisela esitebhisini uyinikeze ala ekhaya futhi nje ukuthi mhlawumbe nginikeze isithwalo sami. Le nto ikhona process okwazi ukwenza le nto leyo. Ake singayifaka isithwalo, ake singayikhuluma isithwalo. Abantu bayakhala nje badliwe ngalento ukuthi abantu bathi bayathwalisa. Okuyinto engekho. Asingasifaki isidalo. Cha. Ake sikhulume ngendaba yenja ngokubethela ngenje ukuthi umuntu uma ethi ubaba mina ngubaba la ekhaya. Mfana wami la ekhaya ngenza kanje ukuze nikwazi ukuthi nikhule, nikwazi ukuthi nivikeleke kuyona yonke into eyimimoya. Nivikelwe yinto ukuthi kusho ubaba la ekhaya. Ebese emva kwalapho umfana la ekhaya eyasithatha lesi siyalo esinikezwe ubaba. Ebese kuba nemigomo okufanele lo baba ngimnikeza yona. Ngoba kuyenzeka inyanga ihambe emhlabeni. Asala umuntu engamsebenza ephila yena. Kodwa naye uzohamba shiya ingane. Kufanele alidlulise ulwazi oluthile kuba mfana wami njoba uyayongibona emangosa. Ngosa bese kuba khona inyama engilahlayo. Kusuke kukhona into engisuke ngiyiphakela mfana wami. Uyangizwa. Ukhona umuntu lapha ekhaya uzothi mina ngiyayifuna ukubethelwa ngenje. Ngiyafuna mina ukuthi kubethelwe ngenje ecibeni. Mkhulu. Ngoba inja khumbula inja ithi mayindla mayifike lapho kunomcimbi khona idla isuthe ngendlela engaqondakali. Bazokubona bazokwazi abakhulela emakhaya noma abebefuya izinja ebeyayi nyamalala egcekeni. Inja ithi makunomcimbi noma kukhona la kubuswa khona iyaye isuthe kakhulu. Ebese ihamba iyomba umgodi ezofika iphalazele khona ibeka ukudla kwayo. Uyangi-understand? Ngiyakuzwa mkhulu. Nenja ke futhi ngokunjalo le esuke sesibethele ngayo siyenzile iyakwazi ukuhamba iyozingelela umndeni. Sekuphuma yona manje. Phume yona ihamba iyozingela lapho ezobizingela khona. Ibuye ifika iphalaze lento ezobe iphalaza. Angithi nje mayisuka iyophalaza iyofuna le isuke ifunela abadlwane babo. Iyakwazi le nje ukuthi ilwe nemimoya. Uyangi-understand? Khumbula phela nje iphinde izingele. Inje iyakwazi ukuzingela. Iphinde futhi ihambe iyozingela futhi lokho enisuke nifu iba kabilike kusuke sebesigaba sesibilike sayo lenja. Esokuqala isuke izobethela kuphela. Iyafika lapho. Izovika izolwa nezinto eziyimimoya. Okwesibili iyakwazi ukuvika iphinde idonsa. Uyangizwa? Lapho kusuke sekufanele ke kube umgudu omude. Musake lapho mangibiza kwakho ungibizela ukuthi ucabanga ukuthi ngizofika ngo12 bese ngijika ngo3. Sengibethelile, sengiqedile. Nginikeze nje mhlawumbe 6 hours wami. Ngisebenza leli gceke lakho mkhulu ukuze lento izokwazi ukuxhumana nedlozi. Xhumane nabantu abakhona la egcekeni ukuze ingazi be isilwane noma ibe inkingi. Kodwa uma siyikhande ngendlela yokuthi izokwenza into eyodwa andisiyalo wena ngeke uzudlulisela izoba yimbi ku. Ifuna ukuthi uyidlulisele isiyalo. Ikhona lento yokubethela khehla ngenja. Iyaphila inamandla. Kube khona futhi umuntu othi mina ngifuna ukubethela ngenja. Ngifuna ukubethele nje ngomuthi. Umuthi nje sikhona khehla into enjalo. Hayi mkhulu ngiyakuzwa mina ngiyakuzwa ngithemba nombukele ekhaya uyakuzwa futhi naye. Mkhulu mase singena la
ekutheni ke nayi into ke isiyimbi ke noma babe bengayazi abantu uthi uyobheka mhlambe uthola ukuthi kunento kanje mubuza becha asidingi thina noma ethi umuntu ngiyasola ukuthi ikhona into esegcekeni ekanje kanje umkhulu uyakwazi ukukhipha lokho njengoba ekwazi ukufaka futhi uyakwazi ukuyokhipha ngisho yenziwe umunye udokotela egcekeni ufika ukwazi ukukhipha khehla lami lapho ikhona into enjalo siyayikhipha khehla siyawukhipha lowo moya ngoba isikhathi esiningi suke sekuumoya sekuumoya kodwa kuye kube iprocess ethi kuba indala kufanele nje unginikeze isikhathi sami ngisebenze egcekeni ngoba ngisuke ngaqhamazela ngiyenza into yomuntu oxhamazela kusuke kufanele lapho sisebenze egcekeni lakho sisebenze futhi ngikutshela ukuthi kuzoba nezinkombe ezokuthi kuzoba nezinkomba ezokuthi nje bangisebenze ebese sikwazi ukuthi ke sisebenze kukhona mhlawumbe kuyadlula mhlawumbe ekutheni kumele kuhlanjululwe idlozi noma bona ngqo ngoba phela angathi so clean manje so mhlawumbe kuyadlula lapho ekutheni begezwe okay la ekudluleni kwezinto umsebenzi omnyango sikakhulukazi uphathelana nje nokugeza izinto eziningi so ayikho into engizothi ayiwadinga amanzi isikhathi esiningi noma engawadingi kodwa into eningi esuke ikhuluma ngokukhipha iyaye wadinga amanzi ngoba amanzi ayikho into evimba amanzi ngabe siwathakile ngabawodwa kodwa ayikho into evimba into yamanzi naye kudevimba amanzi uyangizwa mkhulu so la ekhipheni kusuke kuyimfihlo yami nami neziguli zami eziyilo mndeni ebese sisebenza so kodwa kusuke kuyileyo mfihlo yakwazi athi process yami mase kuthiwa ngizokhipha ngayibheka into egcekeni ngayithola ukuthi ikhona so lapho usuzosebenza ngempela ngizosebenza idinga isikhathi uma ukuthi akuyonto eyenziwe uwe vele egcekeni futhi ungangibiki ukuthi ngiyeza ungabiki edlozini ungathi uyoshisa impepho uthi ayino khona inyanga ezayo ke madoda noma bogogo nomkhulu izokhipha isilwane chabo kufanele mina ngifike isigubhukane uzume ngiyazuma isitha sishayeka kahle masizunyiwe mkhulu isitha sishayeka kahle masizunyiwe mina ngifike nezinto zami sengifika sengikhipha wonke umuntu egcekeni ngisebenza ebese kuba khona into ethi mkhulu ngiyezwa mina ukuthi uthi uyakwazi ukubethela kuyadingana ukuthi ngiqale lapha esigodlweni bese ngiyeza uyangizwa ngiyakuzwa mkhulu angithi uyangibuka lo muntu njengamanje yebo kuba khona mkhulu ngiyeza ukuthi uyabethela khuluma nalo muntu mhlawumbe usemthatha mhlawumbe useGoli mhlawumbe useMpumalanga mhlawumbe useHlohluwe mhlawumbe useMtubu kuphi nakuphi khehla lami kuyadinga yini ukuthi mina kufanele ngize ngifike esigodlweni ukuze ngikwazi ukubethelela uyangizwa ngiyakuzwa inkomo yokubethela ishiya kugobela noma inyanga iphume nesikhwama awuyamukeli lapha egcekeni sewuzuqeda umsebenzi so kuyamphoqa umuntu ukuthi akezela omunye umuntu athi ngoba isikhathi esiphila kusona sisafana mkhulu asisafani isikhathi esiphila kusona qinisile athi omunye umuntu no mkhulu ngicela ukwenza transfer ukudeposit angithi mina ngithi umuntu mayefuna ukukhuluma nami yebo uyabona ubuso bami njengamanje yebo mkhulu bese ngithi mina no awenza into yokuthi uyangivideo call ungibone ukuthi mina ngawe qinisile uyangi-understand ngiyakuzwa ebese ngivideo call ebese yonke into yakwazi ukuthi ihlangane so ngiyafuna futhi sikhulume ngaleyo kubethela ngomuthi nje kuphela uwodwa umuthi khehla la ukhona umuthi uyaphila siyakwazi ukubethela ngomuthi siyakwazi ukubethela ngezilwane emzini womuntu zigada umuzi kodwa kufanele kube nesiyalo ke sizoba khona umuntu osuke esibizile sazobethela sobethela khehla khulu sithe masikhuluma khona ngingxoxo la wathi ayikho into edlula mozohlambulula mozokhipha ayikho into edlula ukudlula emanzini noma amanzi awahlulwa yilutho khulu abantu bayagula ngaphandle ziningi izinto abanazo kuningi beyale omunye umuntu othi unemithi uyayithatha ngapha eze ebe nomqondo ukuthi umuthi awusebenzi kuye
umkhulu uthi ayikho into edlula amanzi. Sithe masixoxa mkhulu kwangathi khonto xoxa ngayo enge28 zika June. Mkhulu kwenzakalani nge28 zika June? Oh, sasikhulume kuleya video. Mkhulu Sathi ngomhla 28 June. Umuntu othi akathatha intweni noma ngabe khona othathayo intweni. Usempumalanga se-Free State kuphi seGoli selikhona la eThekwini. Ngathi mina ngomhla ka28 June. Mhla 28 June. kuyo lenyanga. Kuyo lenyanga. Umuntu ufika nemali ye-transport. Umuntu ufika nemali ye-transport engobe ngiyibizile. Yeah. Siyobe siyogeza abantu kube kumahhala. Kumahhala khehla lami kokugeza. Umuntu uyofika nemali ye-transport. Uyofika nemali ye-transport nje. Uthathwe la uyofikela la esigodlweni. Kusukela esigodlweni kiwa kuyogezwa. Kubuye ukugezwa bebuyiselwe khona la esigodlweni. Akuhlanganelwe egarage. Angihlanganeli nabo eflatini eThekwini bafikela la ekhaya la engikhona njengamanje. Laba ufike besuke khona. Angithi umuntu akabhuke ngo100 akabhuke ngo300 akabhuke ngo10 cha awubhuki. Mawuthe mkhulu ngicela ukufika futhi angibhali umuntu phansi. Oyobefikile. Lana ngiyobe ngingathathisa umuntu inhlanhla eminyama, ngiyobe nginganikeza umuntu umuthi omhlophe, umuthi onjani kodwa insebenzo yosuku iyobe ikhuluma ngokuthi siyogeza abantu. Umuntu mayiseyifunela ukukhona lesi swasho uyobe sesithola kodwa uyobe sesikhokhela. Efuna lesi swasho uyosithola kodwa uyobe sesikhokhela kodwa insebenzo yosuku. Ngabe umuntu uyobe ifunela lamafutha uyobe wakhokhela uyangizwa khehla. Yebo baba. Ngabe umuntu uyobe efuna isibunge uyobe sikhokhela uyangizwa khehla. Mkhulu. Kodwa insebenzo yosuku iyobe imahhala eyokuyosusa abantu la isigodlweni ngibayise emanzini ngiqeda ukubabuyisa emanzini beze la isigodlweni ngibaphahlela abafuna ukuhamba abafuna iwasho abafuna imithi abafuna izibunge abafuna amafutha bayobe sebekhokhela lokho eceleni. Kodwa insebenzo yosuku iyobe imahhala yokususa abantu la esigodlweni ngithatha imithi yami neziwasho zami ngihambe ngiyemfuleni ngifike ngigeze yonke inhlobo yomuntu. Yimo ozomtshela umuntu ukuthi akaphathe ini nani kuyobe kuphakathi kwesikuli nomelaphi. Yeah. Ebese umuntu elashwa ebese izinto zakhe ziyakhanya. Mkhulu siyabonga kakhulu usinikeze ithuba ukuthi sifike sizoxoxa nawe sihlale phansi nje sithi ukukhuluma. Kuningi vele esisazokuveza kuningi futhi sisazokuxoxa njengoba lolu suku ufanele umkhulu ephinde lokho esicathulisa lapha nalapha into edingakalayo indlela zokuhamba konke lokho kodwa lokho sesinakho manje ungafona futhi just ukusho ukuthi ngiyeza mina mkhulu kodwa futhi ngisho ukuthi uwuvonanga ufuthi uqasatha ilindelani ufone 2 days before umuntu ekuceliswa ukusendela location ufuna ukusendela ilocation ufuna i-direction cause khona uzobehamba ngemoto straight khona uzobehamba ngamatekisi khona uzobesuka eGoli ebook iflight omunye uzobe ebook ibhasi mayisefikile emkhulu ngenza kanjani khona uzofika abook eThekwini ethi mkhulu ngicela ukuthola indawo yokulala eThekwini ngivukele lapho ebese yonke lonto ungakwazi ukuyifonela into kanjalo ubuza lezo nto ke le yonke lonto into ongakwazi ukuyifonela ngifuna wazi umuntu ozobethu uze ngomhla ka28 esigodlweni la esigodlweni 28 June ngobe ngiyogeza abantu mkhulu ngiyobe ngiyogeza abantu mahhala ozobe efike exhamazela ethi mkhulu ngiyaphuthuma akangisi kuyobe kusetshenzwa akangezi kimi ngoba angixhamazeli mangisebenza umuntu ngisho ngabe kuthiwa ba100 angixhamazeli akazi umuntu ukuthi uyobethatha 2 days off noma 3 days off cause kuyokwenzeka abantu baze behambe ebusuku ngiyobe ngibahlinzekile ngetransport iyobe ikhona itransport eyobe basusa la ibayise eThekwini bakhokhela itransport bahambe kodwa umuntu oyobeza la esigodlweni angeze nokutatazela insebenzo yobe mahhala umuntu uyokhipha imali ye-transport engizomtshela yona ukuthi kuyobe kuyimalini. Khulu sibonge ithuba siyakwazi umuntu omatasa uhlezi ubhizi ke kodwa ke usinikile ithuba lokuthi sizohlala phansi namhlanje sizoxoxa so udokotela kahle into esoyibheka kule video ukubethela
Nokukhipha. khulu kubethela umkhulu kusho ukuthi ukubethela ukukhipha Yes. ukwenza konke okuhle nalokhu kubethela ngempande nalokhu kubethela ngesilwane. Yes. Konke udokotela uyakwenza uyakukhipha futhi osukuyinkinga. Mkhulu sikubonge kakhulu usinikeza ithuba sivalelisa nje sinamagama okugcina leni mase sinamba ngisho sibhaliwe vele screenini umuntu uyazibona zokufona ngisho le uyakwazi ukufona ukukhuluma ngazo i28 kodwa futhi uyakwazi futhi ukufona futhi ukhuluma ngayo ke into oyibona sixoxa ngayo nodokotela ngalesi sikhathi. Mkhulu sikuphi ithuba lokuvalelisa? Abantu siyacela ukuthi umuntu akangafoni after 9 ebusuku. Mkhulu Umuntu akangafoni after 9 ebusuku. Umuntu mangabe akanaso isiqiniseko sokuthi uNkulumbane akenze ngayo yonke indlela afone ngevideo call makuthi akangitholanga ngobuyela kuyena ngoba singabantu ababhizi. Mina ake ngikhulume ngami ngakhulumela abanye abantu ke ngikhulume ngami mina nginezinto eziningi engikhandayo nengizenzayo kulapha abantu. So uma ngaba ungitholanga yazi ukuthi ngizobuyela kuwena kusho ukuthi bengibhizi bengimatasa and ngomhla ka28 June ngithi umuntu akafika. Ungacabanga ukuthi uzokhokhiswa 500 la 1000 cha. Unsebenzi yobe imali. I-transport ozokhishiswa yona it because siyazi ukuthi ibanga lendawo esiya kuyona liqhele kangakanani. Uyangizwa? Ngiyawuzwa mkhulu. Asiko ke zabantu ezidaмкokweni cha. Asiko ke zabantu emhosheni cha. Siyogeza umuntu emfuleni aphume ephila umuntu. Ngomhla ka28 uJune siyazi ukuthi kuyabanda. Hayi mkhulu siyabonga sesingasho nje ukuthi kumbukeli onamadlebe uzwile esithembe ukuthi abantu bazophumelela ngobuningi babo ngomhla 28 elindelani siswa khona kiwa emanzini. Mkhulu siyabonga usinikeza ithuba sesiyohlangana nawe futhi kwivideo elandelayo. Ngonyama. Makhosi.